niyelehlisa umoya. Hayi mina makhona ngazikhalisiwa nanyeke neli. Uzibuza nangamakhala. Hayi Jehova. Neli. Ngibhekani. Hayi ngeke enough is enough amakhona ngazikhalisiwa yini ngathi uphila ngawo. Ngivela ngiphila ngayo. Cook is life. Shikana umphefumulo wami wena unyekela impilo yami. Phuma kimi wena. Ngani mina nginakekele help yakho ucela ukuthi ngimamele tu like ngiyacela ukuthi kuza amakhokha amaningi isikhathi siwani mina la sisi mina unelisiwe ndlovu mchizi nalento le ibiza yi-free will empilo uNkulunkulu ngaze noma yini ayifunayo ayinawe akufika nganazi mele uphuza amanzi ucele niphuza amanzi nje every time ngibona uphithi khokhu mele uphuza amanzi phuza amanzi phambene mina ukuthi ngidinga impilo nami nayi. This is all I ever need in life. You gotta go to the put amanzi. Uzisebenzele nebhodlela. Ngiyangena ukuthi so broke. Imali yami ngithanga mina yini ngifuna yaki ngizwe ngawo. Uziphuza ngomlomo. Hayi Leli. Samkelo. Imali yami lena. Imali yami. Eneza una life insurance ubuphuza kanjani? Ngenapi? Nganeza amanzi na hydration azenza ukuthi ube hydrated unlike ikhokhu. Lekhoku hydration manzi ikhokhu hydrate. Yabona ukuthi na udom. Nganeza antam nebere mambashana because baphuza amakhokha angaka abafana nawe. Basha i-stroke basha nama heart attack bathola nama kidney stone nxa yekhokhu. Yazi mina ngoba obsessed ikhokhu ukuthi ungcono kunami. Ucanga ukuthi ungcono. Angicabanga ukuthi ngingcono. Sengangisho kanjalo. Ngiyabona ucanga ukuthi ngcono kunami ngoba nawe ukho obsessed ngekhokhu. Mina ngikutshela ukuthi ke ukudla ini ungaphuzi ini. Hlukana nami please. Hlala kanjalo yethu uzobona ukuthi ufana nobani mina ngaba October. Ngeke ngivakashele futhi mina esibhedlela. Hlala kanjalo. Hamba vele tag. Ha. Ibona sisi. Angena masivena ngaka yini ufuna kuba isitako? Ungaphinde ukhulume kabi ngesavana. Ngiyizwe ukuthi ngithini. Yabona ukuthi saka sengina ekhaya manje awumshama umshama odakiwe kuphela. Idakiwe ngibona ukuthi ngidakiwe. Ungara uzibheke nokuthi njani phela ukuthi nimkhabotshwala. Wazi mina ngikhabotshwala ngisaphe kodwa ngidudla ukuthi nami ngidudla. Ayemfama security sizwamphuma kimi wena. Awungeke ngisho iDecember 1. Chumeza atanda ka isithawane nawe abulawa utshwala abulawa isavana mfuna into leyenzakale kuwe. Wena la kwanye nokhuluma utshwala bomngime ekhanda. Wow, imalapho nje. Ukhipha izinto ezifo bana sobona ngasona sibili sokutshala mina ukuthi ngiyenze ngempilo yami. Hama nje wathi into traumatic yabona ukuthi udakiwe ke manje. Oh wena azibona isidaka ukuthi isidaka esikhulu wena isidaka ama-abortion pills wena. Udaka ama-abortion pills etshela mina ukuthi ngiyenzeni. Angizomhlanyela ke wena sisi imancane. Imngane umlomo wakho uzinukisavana. Funa iphini. Ufuna impama street. Angana wathi ukuthi amasavana ayithu ekhe nebhodlela ayobani inafu. Vele mina ngathi ngokuthi le ethe lelo kudakwa. Sure. Abantu ayiyena nangaphandle. Ebotho mini manje. Ngilisa impahla bayiphuza ngaka ikhofi. Wena. Hebo, ngibalekela khofi labila wayiphuza kanjalo. Alishisi ke mina mngani. Mina ikhofi ngiphuza namabila. Awungandaba mina ukuthi lashisa namalezakala ngalo. Angana ngithanda ukuphatha ngathi uphuza kangaka. Ubheka ukuthi sisana phambi angaphuza njalo umuntu yini inkinga. Ngani ngaba ngizosula. Hayibo, ngani le khofi labila wayiphuza kanjalo. Mina ngani ikhofi ngiyathanda nawe yazi. Kodwa ukuthi uphume kimi. Phuma kimi. Nginazi ikhofi iber. Ikhofi yanheb. Ngani ikhofi zokuyo. Yezanele. Ngani yazi ukuthi ikhofi iber for ilive yakho zokugcina soba nenkinga zesicuba ne-anxiety ne-depression. Lekona kuyiphuza kangaka ngani tu. Ushe ngibari ngibe depressed nangisinitene ikhofi nje bashaka. Ulalile nje phela ukuthi njani uzumnyama nasemehlweni. Hayi mngane phela zange ngilale namhlanje bengiphuza ikhofi ubusuku bonke. So nje namasitele ubhizi uqedana nekhofi. Exactly mngani. Awuhela ngiphuza amanzi or orange juice or something. Hayi zange ngiyakuzi ngiphuza ikhofi neteki phela kanti inkinga yakho. Yini inkinga yakho? Ngana nankinga usamazinga akazogcina abayilo baqeda zodeteriorate. Amazinyo wami enezwaqoba enezingela phela ukuthi ayi bomba uthi bene passion. Bomba uthi bene ambition asinkinga nje ukuthi bene impilo yakhe yabhora. Mina ngine passion for ukuphuza ikhofi neteki. Hlukana nomoya wami nemngani hlukana nami shem. Hayi khamba ukubona kwamampela to cease to go shem. Ama-passion. I-passion yami vele ilimaza kuphi i-passion yami. Hayibo senzana ke manje ngenza itiye ngenza itiye ngezifana nami zandile uzohlukana nomphefumulo wami because mina
ngikhathele awufana nanoshukela ubanthana shukela ngiyabona ushaka awukho vele ushukela inkinga yakho ukuthi uyimpempe zangile mhlongo uyimpempe ayisiphithizani ngiphuza amanzi manje wena uphuza amanzi mangani isikhathi siwani imiyakanye ya mpumela ngaphuza amanzi lawo akuqala lephuza mina ngiphuza amanye ayi4 mina ngibe hydrated imanje wayephana kanje ukukhisana amanzi phansi wena ke umuntu ekugcina ke wena ukhuluma angakuthi ugcine ke wena ukuphuza amanzi bheka ubuso bakho nje ugcina ama-pimples ugcina ama-dark spots udry uwomile upale umuntu okugcina nje unjalo ukuthi umuntu amele angaphuza amanzi okay manje ke isikhona isidingo sokuthi uphuze ebhodleni elingaka wangaphuza ebhodleni encane ya mele ibe ngakani mele mphathi bengakanani thola isigubhu esincane or something mele uphuze 2 glasses of water a day asikho isidingo sokuthi uphuze amanzi angaka 2 glasses yamanzi uyanya uphambene ke lapho makwami uhamba nalesi sigubhu sakho every time masishophathi masesikoleni anyway mina uhamba nalesi sigubhu yini akwazi ukuphila without sona yebo angikwazi ukuya ndawo mina ngaphuza ngamanzi mina ngifangishina ngamanzi angeke ngikwazi ukuya into ngaphuza ngamanzi yini kunenkinga nalokho hayi ngibana nginenkinga ukuthi wena uyisebenzisa kakhulu amanzi amaningi angaka unhealthy for wena ungenaphi wena anganokuthi ugezile nje wena namhlanje nje lewe wena isaba ngakhona amanzi kanti yini wayehlezi wenyiwe hayi umngane kebhule ngakafundi nje amandla kancane yozama isikhathi apha 7 ekuseni mina akakade nokuthi sophutana namakebhule ungathi makala ekhanda ukudla for ini mina ngaphuza kabhlangana bayithula isikhathi engifuna ayami lempilo akakade nje isikhathi si-1 sesiva into leyo yenza iyanyanyisa and ayikho healthy hayi ngifuni wayimele ngithule thula ngazabhudla kamnandi mina bathanuka yeza ngathi isiganga ngathi sibuye malahleni kodwa ngiqhuba amazinyo tu ekadibhulenza ukuthi ngifile alive sifuthani ukuthi ngine-depression direction anxiety awuphume yini azana uzongijwayela uyazi ukuthi mina ngine-depression uyakwazi mina ukhuluma ngaleyo nto leyo naye kadibhula iphuzi khona uzoba happy ube ne-energy once in your life wena ithenekeza ngaleyo happy lakho sengenje ukuthi uflaye kuphama ngisanyeke uzoshona bana these days and mina ungangibizi uwayivutheka ke cauza kuncenga sure hayi nonkuleka manje ithi kangaka unhealthy nje maye khona ngento leyo iboku iqinisa kambe dala ngashona maningi nama energy kuwaphuza uzoshona uthini uzoshona hey beka kukhuluma bani duza mafehle sala izona ejake ukuthi kusala yona kushikira ukuthi amakhundeke ukuthi amakota phuma kimi yalo kunjalo ukuphuza manje ithi kubani wena awusuma mama mina phuma kimi ngani kodwa isikhona isidingo sokuthi uphuza ama-energy kayi-4 isikhathi si-1 yana obvious ewane hydration enye ye-flavor enye ye-energy enye ye-rush kumele ungaphuza wayifona uyezigima sosha amanzi esithaka i-90 la sosuka nokuhamba ngiyakhuza yithi khona amanzi afuna ukumamela mina ngifuna ukuthi wena uphume yini ngifuna ukuthi wena uhlukane nomoya wami ngoba uyangihlukumeza khona manje please Thandeka amani nguleke umngane wakho musimele ngitshela izinto lezi manje dangerous for wena phuza Thandeka ungihlayisi phuza ya yabona ukuthi mnandi vuma mnandi ya